Hi guys, welcome back to my channel. As-ke nibonile guys, kumele sikhulume ngosiyacela noThando isencane lengane le episode le yamhla 28 July. Guys, I am not happy. I am not happy. Yo, kuningi. Ngicela nje sikhulume, relax, grab a snack, mose breakini, just chill nje and nje asikhulumeni guys. Uma ngaThando bengamele enze lento ayenzile bafethu. Ngiyazi ngempela ukuthi sonke ngempela siphatheke kabi ngokuthi uThando uyahlukumezeka emshadweni wakhe yonke leyo nto. Kodwa uma ngaThando bengamele ahambe aye Olundi enjeya. Ngoba manje ubukise ngengane yakhe, wabukisa ngomndeni wakhe, wabukisa ngathi sonke nje ebesimsupport uThando ukuthi akawushiye umshado wakhe. Manje guys mina senginombuzo ke manje masithi uThando akawushiye ke umshado wakhe abuyele kubo. Guys ngicabanga ukuthi kubo uzohlala kahle ke ngoba senibonile ukuthi uma ngaThando unjani. Ngicabanga ukuthi uzoba right mase buyela kubo izoba khona inqubekela phambili mayebuyela kubo uThando. Ngoba mina into engibuka ukuthi uzoye enkingeni futhi ngoba uzofika nalapha ya uyondla kuphela bazomsebenzisa njengaleyo ndlela. Ngeke bemvumela ukuthi ahambe ayofunda, ngeke bemvumela ukuthi aqale ibhizinisi lakhe, ngeke bemvumela ukuthi nje aqhubeke nempilo yakhe. Uyohleli ewumuntu abazomsebenzisa ukuthi athenge ukudla, athenge izinto edingakala endlini, angakwazi ukuthi ayinakele yena nengane yakhe. Ngoba mina mengibuka lo mama lo akanendaba noThando. If ekwazi ukukhuluma naye kanje, if ekwazi ukwenza lezi zinto ezenzayo, angacabanga ukuthi ngokuya lapho Olundi ngiyomhlaza umntanami sengizokwenza impilo ibe nzima for yena. Usezohlala kanjani manje ngoba ngeke kusaba mnandi. Mabemcasukele nje bazomthuka ngoma wakhe. Mabemcasukele nje bazomthuka ngekhaya lakhe. Sekuzoba ngathi manje uyena uwrong kuyo yonke into. Ngoba nibonile ukuthi abafazi balapha kaDlamuka sebeblema yonke into kuMakaThando. Shuthi umngane waMakaThando nje shuthi ugcina inqabile ngoba angimbonanga. Shuthi nje uvele wabona ukuthi ngempela hayi mina ngicela ukuyikhipha nje endabeni zenu ngoba ngempela buka manje naye ngabe sebeyamblame ukuthi imoto isha ngenxa yakhe nomngane wakhe. And aselikhulume nje bafethu iqiniso ukuthi yonke into eyenzeka lapha yana embi is because of usiyacela nobhuti bakhe. Indlela abayiphatha ngayo, ungahloniphi ikhaya nesonto. Sebekhohliwe ukuthi babekade bekhuluma bethini ngesonto. Nokungaphathi nje kahle umuzi wakaDlamuka. So mina sengiyaxayeka manje mase beblema yonke into kuThando. Uqinisile ngempela uThando mayethi if lento bingaye kwakumele kube yena oginqana nemoto, hayi ukuthi imoto ishe. Ngoba imoto ekasiyacela ngithi. And iyona le moto le menza uthenze zonke lezi zinto ezimbi. And guys mina I'm so confused ukuthi why abafazi balapha kaDlamuka be so angry kuThando. Ngalendlela aba angry ngayo ngathi nje khona into embi uThando abenza yona. Kodwa mina ngibone ngathi ngalendlela abahlonipha ngayo, mayekhuluma nabo uyezwa nje ukuthi uyabahlonipha, uyazehlisa, uyabasiza, akabadeleli. Thando nje mina ngibone edelela umndeni wakhe, yabo nalo baba wakhe, but angazi ngimbone like edelela abafazi bakaDlamuka. So nje understand ukuthi leyo nzondo nje ekhona ukuthi imayelana nani, noma mhlawumbe bayamonela ukuthi uThando usamncane mayefuna nje ukuhamba ngahamba unakho lokho. Uyambona nje ngisho ekhuluma ukuthi unakho ukuthi akancengile, uhlezi ngoba uyathanda. Kodwa manje mase ku enough uzohamba uThando. Manje bafuna umfaka leyo nto ukuthi bemcindezele, bafuna umcindezela ukuthi azehle njengabo, abe kuleyo level yabo ukuthi nje angafuni ukwenza lutho, angafuni nje ukuphuma kwaDlamuka. Yabo, so ngiyamsabela ngempela uThando ukuthi mase bonke bemzonda kanje, bonke beblema yonke into kuyena noma wakhe manje hayibo. And futhi nje bakhombisile ukuthi banenhliziyo embi mabethi yebo bayavuma ukuthi usiyacela athole umunye unkosikazi naye angene esithenjini uThando. Kuzomsiza ngani lokho uThando? Kuzomsiza ngani ngoba kuzokwenza izinto zibe worse.
kunalempilo ayiphilayo. Shuthi bafuna ukuthi nje vele ahlukumezeke uThando. Shuthi abanendaba whether phatheke kabi noma uyahlukumezeka. Bafuna nje ukuthi nje angahambi nje lapha kaDlamuka. Bafuna ukuthi nje abe isigqila nje sakhona. I am so angry bafethu, engathi nje ukube kuyangami nje ngabe ngiyahamba kwamina ngiyomlanda lapho uThando ngihlale naye. Ngoba manje ngiyabona ukuthi akekho safe kubo, akekho safe emshadweni wakhe, akekho safe nalabo bafazi bakaDlamuka. Ngoba manje kuthiwa umfazi oshade kuloya muzi akahambi, mayehamba uyafa. So mina angikeyazi nje ukuthi uzokwenza njani ngempela usenkingeni uThando. Ngeke kodwa bafethu mhlawumbe abasho laba abancane abafazi, mhlawumbe kushiwo laba abadala abashade yena uDlamuka. Yabo nje kuningi bafethu mase ngicabanga nje futhi ukuthi ngoba kusodwa nje kuloya muzi manje iqalekiswe ibeka kanjani. Yikho ke shuthi izinto zihlangahlangene lapha kuloya muzi ngoba manje shuthi bafike beshumayele ukuthi kumele kwenziwe okuhle okubulungile, kube nothando nomusa nobumbano bese bephinda bona benze okuhlukile ngoba umndeni wabo nje ngathi nje awuhlangene, kuyathukwana, kuyasongelwana, kuyaxatshanwa, into nje ongayazi ngempela. But bafethu angifuni nje silokho siya le nale yonke lento embi enza lapha kuloya muzi is because of uSiyacela nobhuti bakhe nalabafazi bakhona. Indlela abakhuluma ngayo, izinto abazenzayo, izona lezi zinto ezenza ukuthi uwe loya muzi. Njengoba ngishilo kule any review yami ngathi ubaba omncane uyena mina bengimbona as i-last hope yokuthi awuvuse loya muzi uphile. Kodwa ngiyabona ukuthi mhlambe naye useze wahluleka. Uyabona ukuthi there's no hope lapha. And ngiyamsabela uThando ngoba it's clear ukuthi ngeke bevuma ukuthi ahambe uThando. Instead bazosebenzisa abuse ukuthi ahlale. They're gonna use abuse, they're gonna use lawo ma-case lawo ukuthi bemenze ukuthi ahlale. Ngoba bayabona ukuthi uThando uletha imali kuleya mndeni, uThando uletha ifame, uletha attention kuleya mndeni. Wahamba nje uThando lapha ngeke sibe nendaba ukuthi kwenzakalani. Akekho umuntu obukela isencane lengane for uSiyacela ukubuka uSiyacela ethuka inhlamba. Thina sifuna ukubona ukuthi impilo yaThando izophelelaphi. This is what we are watching le show for. Sifuna ukubona ukuthi uThando uzobona yena, uzoqaqeka yena umqondo abone ukuthi amele ahambe kuloya muzi. Wahamba nje uThando kuloya muzi, angicabangi mina ukuthi soba khona isidingo sokuthi siyibuke leya show. Yebo leyo nto. So mina I'm so angry, I'm frustrated ukuthi akekho umuntu osesayidini laThando kuloya mndeni okwazi ukukhuluma kuzwakale. Wonke umuntu bayasupportana, wonke umuntu okhuluma laphayana ukhuluma into ebhedayo bafethu. So from now on nje mina ngifisa ukuthi uThando engabe sasho lutho, engabe sa-complaina ngoSiyacela, engabe samceba ngayo yonke into ayenzayo. Yena nje into amela yenze uThando ukuthi aqale aplan ukuthi uzophuma kanjani. Uyathanda akathandi kumele aphume kuloya muzi. Akaqale nje ebeka imali ye-site or something or imali ye-rent or whatever. Kumele aqale plan nje manje kusa-early ukuthi uzophuma kanjani. Ngoba mina ngibona ukuthi ngempela it's healthy for yena, it's healthy for ingane. Ingane bafethu ihlukumezeke kakhulu. uThando nje ufuna bube ingane yakhe phambili kuyo yonke into. Siyambona ukuthi usamthanda uSiyacela ngisho noma emhlukumeza, kodwa kumele abeke ingane yakhe phambili. Kumele nje afune ukuthi ingane yakhe ikhule endaweni right ngoba ngeke ukuthi ilokhu nje acabangayo for ingane yakhe ukuthi ingane yakhe kumele ikhule kanje ngoba nje ayikho lento le, ayikho, awukho lo mshado lo. Mawukuthi ukhathazekile ukuthi uyokayithola enye indoda ezomphatha kahle uzoyithola. Thando nje muhle kabi, usamncane sengayithola nje enye indoda ezomphatha kahle kangcono, ezomenzela konke akufisayo nalokho akwenzela uSiyacela. So akahle nje ngalokho mawukuthi ileyo reason emenza ukuthi nje ahlale endaweni ebheda kanje. Otherwise nje engakusabi futhi ukufa. Mawukuthi bazoqalekisa
akabayeke bemqalekise. Mawukuthi kudaliwe ukuthi kuzokwenzeka kodwa mina ngithi nje akathembe uNkulunkulu ukuthi uzomvikela kuyo yonke into esikhulunyiwe. Ukuze nje aphile impilo engcono kumele ngempela ayibeke kuqala beke nengane yakhe kuqala. That is all for me guys. Ilokho nje bengifuna ukusho. Ngingathanda nami ukuthi ngicabangani ngale nkinga enzima kanje bafethu. Angayazi ngempela. Cela bafethu sizame nathi kuba nomusa, simcabange, simbeke emthandazweni yethu ngoba asazi ngempela ukuthi thina besizokwenza njani kulesi simo kusona uthando. So let's keep her emthandazweni yethu nje bafethu, simthandazele ngempela ngoba uyayidinga ukuze athole lawo mandla ukuthi asukume alungise lenkinga akuyona. Hayi ke athi ngihambe ke guys, ngizonibona nibe right. Bye guys.